Sanibonani, umqeqeshi wethu lo. Umfana Sempendle. Kunenye nje insizwe ecommentile kwenye ama-video wami. Umfethu uyabuza ukuthi mangabe usulihlelileke usuku nentombazane lokuthi nibonane. Okay. So mangabe sekufika isikhathi la khona usufuna ukumqabula, ngabe kumele umcele yini noma kumele nje uvele uhlale phezulu kwakhe. Yabo? So ke ubhalileke umfethu wathi ke ngicela ukubuza umqeqeshi ukuthi mase ngilihlelile usuku lokuthi sibonane. Mase kufika isikhathi sokuthi ngimqabule. Kumele umcele yini ukuthi umqabule noma kumele uvele nje umqabule. So bebuza umfowethu. Uyabona okokuqala nje mfowethu kushuthi khona okuncane la ufundayo ngoba yabona thina sesiyazi la ekhaya kamqeqeshi ukuthi ke intombazane ufike uyibone, okay, ukhulume nayo, awudinga amagama athize, brilliant yabo, okay. So ukhuluma naye ingane, then uthatha inamba phela ukuthi khona nizokwazi ukuthi nixhumane. So bese uhlela usuku lokuthi nibonane, bese niyabonana, indaba nibonana ukuze phela nizobonda naye umuntu yabo, nivulelana imizwa, nikwazi ukuthi nicabangane, khona nizokwazi ukuthi nifonelane, nakhe lencwadi yenu yothando yabo, emnandi yabo. So ingakho kubalekile ukuthi wazi lento ngoba abaningi abafana la ngaphandle babukuthatha inamba entobazaneni bagijime boyishele efonini ingane noma batholini bayishele ku Facebook yabo, asaba umuntu ukuthi kuhlangwane yabo, ukuze phela bezokwakha lento anesifiso ukuthi yenzeke yabo. So ke thina sezi kanjalo la simshayela umuntu efonini, siyahlela usuku naye sibonane ukuze phela sizokwenza ngendlela ukuthi sakhe lencwadi le yabo. So ke nanso ke umbuzo wakho uthi ubuza ukuthi ngabe kumele yini umcela intombazane, ungabe uyicela mfethu mangabe ufuna ukuyiqabula ungayiceli, manguthi wakwenza lo ungaphindi ukwenza ngoba iphutha elikhulu lelo yabo. Because intombazane mangabe usuthi ngicela ukuqabula intombazane usukulindeleni lapho, ulindele ukuthi intombazane ithi okay bhuti woza ngiyavuma woza ngiqabula, cha, ngoba intombazane izosaba ukuthi ivume ngoba uzoyibuka kanjani yabo, izoba nalokho ukuthi uzongibuka kanjani kube ngathi ngilula yabo. That's why kumele umsurprise lo muntu umqabule, because futhi mangabe ucela kuyena uzomnikeza isithombe sokuthi wena insizwe yigwala. So ayikho intombazane efuna ukuthandana nensizwe yigwala. So njengoba insizwe yigwala izothola isithombe sokuthi wena mangabe ufuna ukwenza into udinga approval yakhe kuqala kuyima uzoyenza yabo. Uyafuna vele umqabule lo muntu but phela akafuni ukuthi uthole approval yakhe yabo. So ke wena ungamnikeza leso sithombe sokuthi insizwe yigwala, udinga approval yakhe ukuthi avuma ukuthi umqabule yabo. Uyafuna umqabule lo muntu but wena ungamceli, because mangabe umcela ukhombisa ukuba weak, ungabi insizwe ezithembayo. So ayikho intombazane ekufuna ukuthandana nomuntu ongazithembi yabo. But kumele wazi ukuthi mfethu ngeke ngithi mina ungayijwayele lento akumele intombazane uyiqabule osukwini lokuqala nibonana, hayi nibonana osuku lakho nje oluhlelile, ungabojaha ukuthi uyiqabule ku first date kahle kahle yabo. So ungajaha ukuyiqabule lento ungayijwayele yabo, unless uyijwayeleke. So mangabe ungayijwayele ungajaha umqabula ngoba ama chances amaningi lapho athi uzophoqa yabo noma uzonqaba ukuthi umqabule. So uzogcina usuphatheka kabi, usugcina into yakhe isiphelele emoyeni yabo. Ingakho ngithi ungamqabuli first date, then on the second date la khona mfethu noma kanjani kumnyama kubovuke lapho komele uhlale phezulu kwakhe yabo, ngoba phela la kumele umkhombise ukuthi awuzile ngomngani yabo. Cha, abangani nabo wena baningi, awuzile ngomngani, uze nje ngale ncwadi yothando phakathi kwenu yabo, ekumele nibhale nobabili. Ngoba mangabe usaba ukumqabula mhlawumbe usombona okwesithathu noma okwesi4 noma okwesi5 but awumqabuli lo muntu, uzokubona sengathi uza ngomngani noma uyasaba yabo, uyasaba umqabula. So wena kuzomela na kanjani ukuthi umqabule yabo. But ke mfethu ingakho ngithi kuwena at least mfethu kumele nawe ukuyizwe le experience yokuphoxa ukuthi uzama uqabula umuntu bekuphoxa, because nami ngiyayazi ukuze uzoba strong mfethu. Ingakho ngithi kumele ungasabi ukuphoxeka, intombazane mabe iphoxa ungasabi, because ayaphoxana impilo yawo vele ayaphoxana yabo. So ke nami ngangaphoxeka yabo, nje ngisase Howard khona nje eThekwini engahlangana nawo, ngathatha inamba
then ngahlela usuku ke lokuthi sibonane. So yangitshela i-room number yayo ukuthi lapho. So sahlala e-rest sonke. Yangitshela i-room number. So ngaya kuyona, yabo. Mangifika kuyona safike sabukela imovie ngoba vele mawusayi student ke kubukwa ama movie nje, yabo. So safike sabuka imovie. So enjoy le ngane imovie, yabo, imnandi kuyona. Mina anginendaba nemovie. Into esengicabanga manje ukuthi ke ngizomqabula kanjani lo muntu, yabo. Kwakuyi first date yami naye but endlini yakhe, yabo. Ngangamkhiphanga somewhere na kanjani because yena wanginikeza i-room number. Mina mhlambe sobonana iminyango noma kanjani. So wangibizela endlini yakhe ngaya ke nayo. So ke uya-enjoy imovie kumnandi. Mina anginendaba nale movie, ngilo ngihleke ubala nje, yabo, because ngilo ngicabanga ukuthi ngimqabule nini lo muntu, ngimdonse manje noma mase ngihamba. Okay, ngacabanga ukuthi okay ngizombamba mase ngihamba. Okay, so yaphela ke imovie. So wangiphelezela. So bese ngiphelezela ngithatha ihug, yabo. Ekuthatheni kwami ihug sengiyasondela phela sengifuna ukumqabula. Washunqa. Wenzani, yabo? Sahlukana kanjani. So into eyenzeka ngaphoxeka ngaphakathi because ngangayilindele. Before mina ngangivela emathekeni ngangiwaqabula kanjalo isikhathi esiningi. Ithi mangabe sengiphelezela then ngijikele lapho ngikabula. But lapha yangaphoxeka mfowethu, yabo, ngoba ngangayilindele le yanto. Ngaphoxeka mfowethu, ngahamba kancane ngeroomini yami. Mangifika khona ngazilahle embedeni. Mhlambe kwadlula i-hour ngabhala i-message, ngathatha ifoni ngabhala i-message ngaxolisa kuyena, yabo. So wathi asikho isidingo sokuthi uxolise, kusho yena, yabo. So lapho nami kwakusahlwile kwakusamnyama ngoba safunda kuona amaphutha kanje ukuthi kwenziwa kanjani, yabo. So nawe uma ukuthi ubhekana naleso simo usuyazama ukumqabula umuntu and uyaphoxa, ungasabi, ungaphatheki kabi and futhi ungaxolisi ngoba thina nawe ubuzama njengensizwa. So angeke umuntu akuphanishele ukuthi ubuzama, yabo. So ungaxoliseli ukuzama ngoba vele naye usuke ethanda lena. So ke ungaxolisi, ungenzi lento engayenza because mina ngaxolisa ngakhombisa ukuba weak because lapho nami ngafunda lawo maphutha. Namhlanje ke sengiyazi 10 mabi kuphoxa ungaphatheki kabi because vele nawe wathi uyizamela njengensizwa. So mfowethu ungabocela intombazana ukuthi uyibuza ukuthi ngiqabule yini, cha, ungakwenzi lokho. Wena khombisa ukuba insizwa ezithembayo. Uma ngabe usubona ithuba lokuthi niqabulane ungamqabulanga. But uma ukuthi uyasaba ngeke ngithi ungamqabuli kwi-first date because lapho usuke ungajwayela amathuba amaningi uzokuphoxa. But uma uzithemba ungakwenza lokho, angisho ukuthi ungakwenzi, yabo. Ungakwenza une-first date umqabule umuntu wakho, yabo, because ngelinye ilanga yabona kangisahlala kwi-commune futhi nakhona because vele eHoward mfethu i-experience eningi la ngiyithole khona. So nakhona khona i-commune engangihlala kuyona. So uyayihlukene kathi kwakuhlala amajita ngenhla kuhlala amathekeni ngenzansi. So kushuthi sasibukela imovie nenye ithekeni then kwakuyimina yona yayihlala no-rooms awayo. So ke ngangibavakasheleke ngizobukela imovie. Phela ngangize ngawo le ngane. Sayibukela imovie ngihleli phansi nendawo i-laptop ila kimi, yabo. So mabe siphela imovie ngiyitshela lethekeni ukuthi ayiphele le movie khona uzongiphelezela khona uzovala nomnyango ivume. So yaphela imovie. Okay, so sithema siphume eminyango singene epassagini lendlu phakathi, yabo. So ngaguqa amadola ngathi ayixhume la emva kwami. Ngifuna ukuyibeletha, yabo. Ngangidlalela ngitshethi ngeke vele ikwenze lokho. Yaxhuma ingane yavuma ngiyibelethe la. So mangabe ngiyibelethile sengiyibambe kanje siyahamba na. So ngayehlisa ngasemnyango. So ngithe mangiyehlisa ngabe ngiyidonsa, yabo. Ngayidonsa ngayiqabula, yabo. Yangaba nankinga but asiqabulananga isikhathi eside lapho because yayingalindele nayo yabashort, yabo. So yakhombisa ukuthuka emva kwalokho ngayitshela hayi ungathuki, yabo. Ngavula umnyango ngahamba. So enqondo ukusho kwena mfethu ungaphoxeki. Amathuba amaningi angakuphoxa but zama njengensizwa, yabo. Akumele usabe ukuzama, yabo, ngoba naye usuke ethanda lento, yabo. So ungabocela mfethu udinga approval yakho ukuthi umqabule noma cha, yabo, because lapho ukhombisa ukuba insizwa eyigwala and ayikho intombazane efuna ukuthandana nomuntu oyigwala. Kumele uzithembe mangabe uyinsizwa. So but kumele wazi ukuthi ke as much as ufuna ukwenza into ethize kungenzeka ingaphumeleli but ungabi nankinga nalokho, yabo. So ngiyathemba uyawuzwa ke lo mlayezo mfethu. Ungalinge mawuthi awayicela intombazane ungaphindi uyenze leyo. Hlala kuyona because yona intombazane izosaba, yabo. So ke hlala kuyona mfethu. Sharp.